Ngibingelele emukelo wami, phinde ngumukele nasosuku lanamuhla. Umukelo samukelwa yinkeshezane kaShukela. Eyasala zukhumeza ngakubetha lathula. Nguye lona uMakhwinyashiya. Inqaze etshitshi ngumashelela. Umukelo wami ngithi angiphinde ngibe nawe sisemnye sendawonye. Sisesekuwingosi yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Bukele njengoba-ke mbukeli wami siyevamisile vele ukuba ndawonye. Sengiphinde ngabuya-ke mbukeli. Ngibuya manje sengibuya nesihloko-ke engisiphiwe ngomunye wababukeli oya wangithumelela lapha ku-inbox ka-Facebook. So-ke ngizoyifunda-ke isihloko ebese ngikwazi ukuphefumula kusona. Siqhubeke siye phambili njengenjayelo. Isihloko-ke mbukeli isifundeka kanje. Ngikubingelele nkeshezane, ngikubingelele baba wami. Ngisacela ukubuza ukuthi olwazini lwakho kwenzeka kanjani, kuhlukaniseka kanjani? Kukhona lokho okuthiwa ukubingelela okuthiwa sanibona, kube khona okuthiwa sawubona. Ngakube abanjani, ngabe ngokunjani lapho kuthiwa khona sanibona khona? Ngokunjani la kuthiwa khona sawubona khona? Ngibonge baba. From Andiswa. Mbukeli. Angibonge Andiswa. Angibonge isihloko sakho ngipha sona. Into engayiveza lapha-ke ngabe undodakazi ngabe undodana ngoba lamagameni ayasidida ngoba manje uyawuthola ukuthi elinye igama lisebenza komunye engobulili besifazane omunye wesilisa kodwa uthothi kusebenza lona igama kodwa-ke akusenani. Cha, engingakusho mbukeli sihlokweni esiphambi kwami engisinikeziwe uma siqalisa nje soqala kulapho kuthiwa khona sanibona okanye sanibonani. Mbukeli kuba nesimo lapho othola ukuthi khona abantu aweke ngithi hleze abantu babili kudibana abantu ababili oqhamuka ngapho ohlangothini lwesokunxele noqhamuka ohlangothini lwesokudla badibana hleze nje endleleni. Lapho-ke mbukeli uhambisana nenkolelo eyayibe iyona ekwazi ukuthi iveze inkulumo ukuthi iphushela kuluphi uhlangothi. Ngizoqala nje ngithi nje kuqala ngiveza ukuthi umuntu oyedwa ngapha ngoyedwa ngapha. La bantu bayakhona ababukela ukuthi babingelelane ngosanibona. Bathi labantu sanibonani. Uma uthi uyabuza ukuthi kungani bethi sanibonani ngoba phela oyedwa ubingelelo yedwa baye bakuvezeka abanye bethi cha. Uma sithi sanibonani suke sisho ngoba nalo nje behamba nje unengilosi yakhe ahamba nayo. Kushuthi-ke njengoba ebingelela lo wesandla ongasesandleni sokunxele ethi sanibonani esho kulo osesandleni sokudla yingoba ethathele esimeni sokuthi umuntu nomuntu unengilosi yakhe ahamba nayo eyiyona ngilosi
athi uma ebingelela lona njengoba ethi sanibona nje ukuthi uzibala yena kunye nengilosi yakhe ahamba nayo kunye nesidalwa sakhe ahamba naso, nalo ngapha naye umbingelela ngaleyo ndlela bese kuvela-ke usanibonani. Usanibonani-ke babukeli uma ngabe ngiyithola inkulumo ngithola ukuthi ngisho nasebantwini uma ngabe bebabili ngapha nangapha uyakhona ukusebenza usanibonani, ngoba lapha kusuke kukhulunywa mbukeli kubhekiswe ngqo kuyena umuntu nomuntu osuke ebhekene nomunye. So njengoba bebabili nje bathi sanibona besho kulaba abangapha, abangapha bathi yebo sanibona besho kulaba abangapha. Yindlela ecacisa ukuthi kunesenzo sobuningi njengoba kunosanibona noma kunosanibonani. Ngakho-ke isimo nje sikanjalo kuyenzeka ngokwenkulumo engikuthola phambilini besixoxela abadala. Kepha omunye uyakusho athi uma kuthiwa sanibona usuke ebingelela lo waphambi kwakhe futhi ebingelelela nanemumva la asuka khona, ngoba uma ethi ninjani uyakhona lona obuzwayo ukuthi athi hey siyaphila khona ongatheni kodwa siyakhulelwa. Usibanibani akekho muhle, okusho ukuthi-ke usanibona lona ngokwenkulumo eqoqeke ngaleyo ndlela uveza ukuthi izincazelo ngaye ukuthi uzasebenze kwakusuke kuhloswane. Ngokwazi kwami nawe ukuthola kwami-ke ngithola leyo nkulumo kembukeli ukuthi yingoba kwakuyile ndlela esengiyichazile. Mbukeli-ke akwengene-ke manje-ke kusawubona. Esikhathini esiningi-ke mbukeli nani babukeli nonke njengoba sivamise ukuba ndawonye nje. Esikhathini esiningi-ke kuye kuthi uma kukhulunywa ngesibingelele sithi sawubona, abanye abantu baye bangabi naso isithombe noma incazelo eqondileyo. Ngizoqala nje ngibuze nanakini babukeli njengoba nibukela kumanje ukuthi uma inkulumo ithi sawubona, ithi sawubona umuni, umkhokhombane, umkhovu, yini lena ebonwayo? Ngoba uma kuwukuthi ngikhuluma lawo magama ngiwabhekisa kulona engidibana naye ngithi sawubona, kufuneka ngabe ngithi sakubona, hhayi sawubona. Ngoba phela manje usho ukuthi ngibhekise kuye ngqo, kufuneka ngithi sakubona wena esikubonayo mina nesithunywa sami mina nesidalwa sami mina nengilosi yami. Siyakubona wena futhi-ke sakubona. Why kuthiwa sawu engathiwa saku? Indaba isala lapho embukeli. Ngoba kufuneka kucakiseke ukuthi uma kuthiwa sawubona ukhulunywa ngani. Kepha-ke mbukeli-ke engakusho ngithi olwazini mina engiliphethe nalo kodwa olungavimbi olomunye umuntu, ngiyakufisa ukuthi nomunye umuntu akwazi ukuthi asivezele ngoba vele inkundla yethu eyingxoxo. Ngizothi mina olwazini lwami uma sikhuluma ngenkulumo ethi sawubona, lapho mbukele akukhulunywa ngomuntu
kepha kukhulunywa ngomuhla, a day, umuhla, njengoba kuthiwa namuhla. Futhi kukhulunywa ngosuku ukuthi hawu sawubona lo muhla. Kafushane uthi salubona lolu suku. Nalo ngapha bese ethi hawu impela salubona. Usho ukuthi athi sawubona ini umuhla. Ngakho-ke egameni lika sawubona, esibingelelweni sika sawubona, akukho la ngithola khona mbukeli ukuthi kuyakwazi ukuthi kusebenze ebuningini noma kusebenze ebunyeni. Kusho ukuthi uma kuwukuthi umuntu oyedwa ubingelela umuntu oyedwa, kodwa uma esebabingelela bebabili akasakwazi ukuthi sawubona. No, uyakhona. Because akakhulumi ngabo laba bantu ababingelelayo. Kepha ukhuluma ngosuku, ukhuluma ngomuhla. Ukuthi-ke sawubona lo muhla mina nawe. Ebese nalona bese vuma athi yebo sawubona. Kuphinde futhi ngisho ngabe kuthiwa abathathu ngapha bebingelela abathathu ngapha bayenza into efanayo naleyo. Bathi sawubona. Ebese nabavuma athi hawu yebo sawubona kunye nani. Ngoba bakhuluma ngomuhla, bakhuluma ngosuku, bakhuluma ngento engakho ukuthi ifune ukuthi izizi ibhekiswe ukuthi abantu ababingelelanayo bangaki ngokwesibalo. Yingakho ngithi mina okukhulumeni okuveza mayelana nesibingelelo sika sanibona siyayicacisa sona ukuthi sikhuluma ngabantu ababonanayo, ukuthi labo nalabo bathi siyababona labo bathi siyababona labo. Kepha abathi sawubona bona abakhulumi ngokuthi babhekise kumuntu ukuthi bona abantu cha. Kepha uchasisa inkulumo yokuthi salubona lolu suku, sawubona lo muhla. Ilokho mina mbukeli engakuzama ukuthi ngibeke ngendlela leyo ukuze sizokwazi ukuthi sithi kuyihlaziya, ngoba esikhathini esiningi siyaye sibe nesimo sokuthi into uma sesiyijayele ukuthi sikhuluma kanjena futhi singenangxoxo nangayo, siyakwazi vele ukudaza inkani, siphika inkani sithi hayi akuyikho lokho. Kodwa eqinisweni ukuthi kusekutheni kufuneke sinike ithuba, sihlaziye, sinike ithuba, sikhulume into esesiyiqonda nesesiyi-understand ukuthi isho ukuthini. Njengoba ngibeka njena, ngibeka khona futhi ey'thebeni njengoba u-Andiswa ewulethile lo msebenzi phambi kwethu ukuthi ngokwazi kwakho-ke mbukeli, wena uma kuthiwa sawubona kukhulunywa ngani? Ngokwazi kwakho nambukeli, uma kuthiwa sawubona kusho abantu abangaki, besho bebhekise kubantu abangaki. Uma kuthiwa sanibona okanye sanibonani, futhi siyanibona nani, njengoba nabo bezothi yebo sanibonani, kusho ukuthi sanibona nani. Kepha ngapha kuthiwa sawubona, nabangapha bathi sawubona. Inkulumo enjalo nina benkosi, uma ngingathi kukhona okunye engizama ukuthi ngikukhulume ngokweqile ngokwedlulele kulokho esengikushilo, ngabe sengifuna ukugida ndawonye kuphela nje engakusho yilokho ukuthi babukeli nayi indodana ngabe indodana yami indodakazi isilethile isihloko. Ngisacela ukuzwa kunina ukuthi-ke uma kunjena ninazi kanjani kuqhutsheke kuyiwe phambili njengenjayelo. Ngithokoze babukeli, ngithokoze ithuba leni, ngithokoze ukuba ndawonye. Ebese ngiqhubeka futhi nginxusa ukuthi ngicela sibe munye nasekusubscribe-eni kwabangasubscribe-ile. Ukuchofa nje le mbhalo obhale subscribe, uma usubhale subscribed usuke usu-right, usho ukuthi lokho-ke usuke usuyirejistile, usufolowile kwi-channel
ethi sidla ngokhezo oludala kwa-YouTube. Angithokoze nabenkosi.